Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Hello ladies and gentlemen, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi iline bola khona le video. Kanti ke mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwandwe bafethu ke sesize safika leso sikhathi kwabaningi ababekade besilindile. Ngiyathemba ukuthi namhlanje inhliziyo zabantu abaningi zizokhululeka njengoba bekade kwalindwa ingoma eyahlukanisa unyaka. Njengoba kwaziwa ukuthi nge31 zika December kaze kwenzeka lutho ayikho ingoma eyahlukanisa unyaka. Emva komsindo wabakhona phakathi kweOwen production kanye noKhozi FM noma ngithi nje SABC iyonke. Kanti ke namhlanje bekudlala zona ingoma ethe zangena kwi-top 10 lapha uKhozi FM from ku3 kuya ku6. Njengamanje ke abantu abaningi bakukhululekile and kuqopheke umlando ke into engakazi yenzeka lapha sibona ingomeni ethe zangena kwi-top 10 kanti ingoma ehlukanisa unyaka ivele yagila imanga. Amabhinqa kumanje ngiyathemba ukuthi kuphi nakuphi laba khona baya celebrate njengoba unto encane kuyena ke oye wadla umhlanganiso lapha kwi-top 10 yoKhozi FM ka 2020. Kanti ke bafethu unto encane simhalalisele kakhulu sizwe the media sithi congratulations kunto encane. Siphinde sibonge kakhulu abantu abenze lo mncintiswano waba impumelelo bavota noma abantu bese bekhubekile ke abanye bese besho ukuthi umsangano lento le ayikho kodwa ke kuyasho ukuthi uKhozi FM luzame ngokusemandleni ukuthi ligcine luyenzile i-top 10. Kanti ke unto encane uvele wadla umhlanganiso wagila nezimanga waqopha umlando amavoti laphana aye evile ku 400,000 into engakazi yenzeka selokhu yaba khona i-top 10 yoKhozi FM noma nje ye-SABC Summer Song of the Year. Kanti ke simbongele kakhulu unto encane laphana bafethu uyena odla umhlanganiso. Kanti number 2 kwaba yiyona iJerusalem lapho uMaster KG noNomcebo. Kanti ke unumber 3 kube uDJ Zinhle ethi umlilo. Number 4 kwaba uDJ Tira. Kanti ke nezinye ngiyathemba ukuthi abantu abaningi bebeyibekile indlebe khona lapho umsakazweni oKhozini FM. Bafethu ke sithi simhalalisele kakhulu unto encane, simhalalisele kakhulu ngokugila imanga efika nje emculweni ngealbum yakhe yokuqala wavele wenze ibukayo. Cha amabhinqa ayiqinisile ukuthi ayenze into yawo yenzeke. Sibonge kakhulu mabhinqa, sibonge futhi kubongele nawe into encane nabo bonke ke abaculi abathe bangena kwi-top 10 nabangene kwi-top 3. Kanti ke ake ngizona ukuthi uvo lakho ngabe luthini, ujabulile ngalento eyenzekile noma uthi nje imane yenzeka. Kodwa ke abantu abaningi ngiyathemba ukuthi bajabulile noma bese kungasisi isikhathi bebelindele ngaso le top 10. Sengivala mina sengiphuma kanje ngibambeke evidweni elandelayo.